Sanibonani-ke, thokozani iy'ngane zakwethu, thokozani iy'ngane zehlozi. Ngiyanibingelela umkhulu wasemakhosini indaba enhle exoxa ngofakazi. Ulakhisa lakhemeza, bathi walking dictionary, abangazi kahle. Sibonge nje noma sibancane emehlweni abaningi. Kwabanye kodwa-ke uNkulunkulu-ke ngalokhu asiphathise khona sodlulisa nje umyalezo, sixoxe nawo sixoxa nani. La ingane zakuthi ngizocela sikhulume nganazi izinto ezizothanda ukuthi zibe usizo kuwena usekhaya. Lapho ukhona ukini, ekhaya kini emzini wakho, noma ngabe kuphi la ukhona, kodwa akube yisekhaya kini uqobo. La kunomsamo khona, uklini, kunedlozi, yonke into iyinhle. Angikhathali ukuthi ngabe kuthiwa-ke kukanjani, kodwa lento ngizocela ukuthi uyenze. Uzoyenza-ke usuku olulodwa noma uyenze iy'nsuku zibe 3 noma uyenze kube iviki. Izona iy'nsuku lezi engunika zona ukuthi uyenze lento ukuze uzobona ukuthi yimuphi umehluko ozowenza. Ngicela-ke nenze njena iy'ngane zakwethu. Kuyisicelo nje lesithi umkhulu andlulisela yona, nibuyisela phansi. Ngizocela ukuthi uthathe umshanelo nje. Yabona lo mdala lo mfushane lo wotshani. Ukushanele ngawo izindlu nje zonke, ushanele uzuqede. Izibi uyikhiphele ngaphandle la uyibeka khona. Uyichithe noma uyifaka ezaleni. Uyibeka bese-ke ukuthi lento uyenze nje uma uvuka ekuseni. Nantambama if ukuthi uyakwazi ukushanela, kodwa-ke ngaze kushanele ekuseni isikhathi esiningi. Noma inini la uzoshanela khona, kodwa-ke uthi uma uyenza lento ushanele izindlu zonke. Bese-ke wenza njena-ke ushanele ngaphandle, nakhona futhi usebenzisa umshanelo lo wesiZulu ongabe wakhiwe ngelala noma ngahlobo luni, kodwa akube umshanelo phansi. Lo mshanelo omfushane ube umshanelo nje ozokwazi ukushanela ngawo endlini yonke into. Bese-ke ungenzela nje banekwethu, uvuke ekuseni, ngakusasa ugeze ngamanzi abandayo. La manzi abandayo uwafake imali emhlophe. Uthi uma ngabe ugeze ngawo maqedane uwachithe ebaleni noma uwachithe ngaphandle kwesango. Uzobe-ke usubuya uzongitshela ukuthi ngabe kwenzeke njani, kodwa-ke ungakaqhubeki-ke nalokho okulaleni kwakho. Uma ulala uphinde ungenzele nje, uthathe usimuse into kodwa ewucansi ulale kuyona, ungaqameli. Umbathe leyo ngubo yakho ozoyimbatha. Ingakho ngithanda ukuthi umuntu aze ayenze lento ibe izinsuku ezi-3 noma kube izinsuku ezi7, kodwa lothi lingakapheli iviki elilandelayo noma inyanga uyobe usubuye uzongitshela ukuthi kwenzakaleni. Lana-ke ingane zakwethu, uma kukhona kulokhu esengikubalile wathola ukuthi usuke uqedile ukukwenza, kwase kuba khona ukuthi khona into ongayizwisisi kahle ekhaya, ngizocela ukuthi-ke ungenzele nje, uthathe ibhakede ufake umlotha wasekhaya nemali emhlophe emanzini, ufake nje ngamanzi. Bese-ke uthi uma usukuthathile lezi zinto wenze njena, uthathe umshanelo ushanele endlini. Bese uyachela ngalamanzi. Mawuqeda uthathe le mali emhlophe uyijikijele phezu kophahla, ucele izinhlanhla zakini zonke zehlele kuwona wonke umndeni. Lokhu kuzokusiza kakhulu, kodwa-ke ngizobe sengilinda ngizwa kunina-ke zingane zakwethu ukuthi kwenzekaleni. Uma usungabe kukuhambele kahle, uzobuya uzobonga nje umkhulu wasemakhosini, wathi nje ngiyabonga. Ngiyobe ngijabulile. Ngiyobonga nami
emadlozini kube isibusiso. Thokozani-ke ingane zakwethu, umkhulu wasemakhosini lo. Don't forget ukuthi usubscribe on my YouTube channel. Don't forget ukuthi usubscribe ingane zakwethu, press that notification bell if ungafuni ukuthi uphuthwe nayiyodwa ivideo umkhulu wasemakhosini azonenzela yona. Kusekuningi esisazokuxoxa. Ngifuna ukuthi nalabo abathatha kancane iy'ngane ey'ncane noma izangoma ezisuke zisencane ninake, kodwa-ke angemncane kakhulu ngoba sengayiqeda ikhalenda ingane zakwethu. Sizoya nje kulabo abangaziyo ngingakaqhumi ngisho ishintshebe ngisho isimo samadevu, laba bayokutshela ukuthi cha, umkhulu uyayazi into ayenzayo, kodwa kangikho lapho. Thokozani ingane zakwethu, thokozani ingane zedlozi. Ngibonge ngokubukela lo mfaniswano oqoshiwe. Thokoza makhosi, ndawuwe, camagu.